Ngayibonga inkosi. Bingelo mambishopi. Ukhethekile egameni likaJesu. Ubaba bonke abakhona befundisi abavangeli abashumele egameni likaJesu sanibonani. Bingelo mama bonke izintombi insizwe egameni likaJesu. Amen. Amen bazalwane. Bingele abadlali bokubu egameni likaJesu. Beno nabahlabeleli. Amen bazalwane. Amen. Wakho isibongo uJesu wasisa impilo yami. Amen bazalwane. Hey namhlanje ngisho ngabalekayo. Amen. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi angiphethuka nami ukuthi ngizoma phambi kwenu bazalwane ngingelutho. Amen. Ngithemba uNkulunkulu ukuthi ikhona nami into engayisho phakathi kwenu. Amen. Amen bazalwane. Amen. Ayike bazalwane siyambonga uJesu ngisakholwa ngisindisiwe egameni likaJesu. uNkulunkulu wangenzela umusa ngasindiswa. Amen. Waqala ngami ekhaya ukusindiswa. Amen. Kwasho into eziningi emzuzwane ngamukela uJesu. Ngamukela nami into engingayazi. Amen bazalwane. Ngamukela into eyayigxekwa kakhulu. Amen bazalwane. Uthi uJesu wathi empilweni amafika ngamandla. Amen bazalwane. So sizofundana amaBhayibheli ethu kafushane encwadini esiyijwayele kakhulu. Ngoba sekhonto bokuqala chapter 4 egameni likaJesu. Amen. Izibole yangisho iBhayibheli bazalwane namhlanje. Amen. Ngibonga inkosi. Amen. Bazalwane khona into esenhlizweni yami. Angazi mangizothi lokho ngixoxa kimi ngaphakathi. Ukuthi engathi mina ngingama kahle phambi kaNkulunkulu ngingabadidisa abantu. Amen. Ngoba kunabantu abangakholwa. Khona abantu abakholwayo kodwa abasibukile. Engathi ngiyafisa ukuthi into engiyiyona ngingashintshi kiyo. Amen bazalwane. Noma ngafika siphi isimo kodwa lokho engiyikho ngiyime ukho. Amen bazalwane. Ukuze abantu bangadideki egameni likaJesu. Amen. Ngoba kunabantu othi bayafisa ukukholwa kodwa basabuka ukuthi ukholwa kuyini. Uma sizohamba sihambe sishintshe indlela bazodideka abantu. Amen bazalwane. Ngiyambonga uJesu. Itophe shilbe nganga manje nje kube kude kakhulu la. Bazalwane egameni likaJesu. Bengicela bazalwane uzongifundela ngizoba mfushane nje egameni likaJesu. Amen bazalwane. 1 Corinthians chapter 4 egameni likaJesu. Lokho simnyama izikhonzi zikaKristu nabamphathi bezimfihlakalo zikaNkulunkulu. Amen. Thandaza mfowethu. Baba wethu onamandla onke liyilo liphilile. Liphefumulelwe ngwelilungelo ukwakho ukufundisa ukuqondisa ukuze abangcwele bonke bapheleliswe emsebenzini yonke emihle. Baba wethu onamandla onke siyathandaza ngalo. Baba wethu onamandla ukuthi usikhulume inhliziyo yakho njengalokho injalo ngoKristu Jesu Inkosi enamandla. Amen. Amen. Ozala mfowethu siqale futhi isihloko nje bazalwane sithi izikhonzi zikaKristu. Amen. Nabaphathi bezimfihlakalo zikaNkulunkulu. Amen. Kukhulunywa la ngebandla noma ngabantwana bakaNkulunkulu kuthiwa ke lo bantu baphethe imfihlakalo kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Baphethe into eyimfihlo, into engabonakali. Amen bazalwane.
lithi iBhayibheli labantu bayiphethe imfihlakalo kaNkulunkulu. Amen. Izikhonzi zikaKristu. Amen bazalwane. Ibona bodwa abantu abakwazi abaphatha imfihlakalo kaNkulunkulu. Ingakho mawudibana nabantu bayodideka ukuthi hey phila kanti nawe kwenziwa into oyiphethe imfihlo kuwe kodwa ibonakala ngendlela umuntu ahamba ngayo, indlela umuntu akhuluma ngayo, ukuthi uphethe into engafani naye abanye abantu. Amen bazalwane. Asizeke mfowethu egameni likaJesu. Lithi iBhayibheli umuntu nje makasazi. Amen bazalwane. Ngiyazi le verse lijwayelekile. Kuyenzeka umuntu athe khona kodwa angaziwi ukuthi yakholwa. Nala ahlala khona noma nala asebenza khona kungaziwi ukuthi ukhona ikholo la, kunomuntu ophethe imfihlakalo, kunomuntu ophethe ikhambi mase sidinga ukulashwa. Umuntu okhonza uJesu, lithi iBhayibheli uphethe imfihlakalo. Amen bazalwane. Engathi singazithathi kancane into esiyiyo. Mayibonge inkosi. Lekihlula izinto eziphatheka inamandla ngendlela emangalisayo into esiphethe bazalwane. Amen bazalwane. Futhi entwana ekhona ayithi into engiyazi enamandla njengezi kaNkulunkulu noma njengoJesu masengene kumuntu. Amen bazalwane. Inamandla lento bazalwane. Uzwa intombazane ithi igcine imhlwana namafana abafana umlandela ngakujwayela kodwa umuntu ethi angisajoni ngenxa yemfihlakalo. Maye yangena iyafundisa umuntu ukuthi hlala kanjani. Amen bazalwane. Ubona abantu baphila kumnandi bejola belala benza konke ukuthi akaze bayithole into evimba umjono. Maningi amakhosi ayakhonzwa kodwa akwazi ukubamba isimilo somuntu. Wase wangena imfihlo ifundisa ngisho ukukhuluma ukuthi kubantu ukhuluma kanje. Bayibonga inkosi imfihlo. Lithi iBhayibheli abaphathi bezifihlakalo akudlalwa ngemfihlakalo kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Asize nceku. Umuntu makasazi ukuthi siyizikhonzi zikaKristu nabaphathi bezifihlakalo zikaNkulunkulu. Umuntu akasazi. Sithi masile bantwini saziwe. Amen bazalwane. Ezikoleni esifunda kuzo nesisebenza kuzo abantu mabasazi ukuthi la kunomuntu ophethe imfihlo. Awu bazalwane. Singasaziwe nje. Ongena sasesivele ukuthi bakhona abantu abayiphethe imfihlakalo. Ngikhumbula omunye unyaka egama lakhe kwakwenzeka istory sengisixoxayo. Bathola izinto ezishwaba thakatha amabhodlela ley'naliti. Kwafunwa endaweni abantu abangabasiza kule nkinga abanayo. Khona basho bathi kukhona abantu abakhona endaweni ekuthiwa iseQenabout. Amen bazalwane. Sabizwa bafika bazalwane labo bayigcoba bayishanela lonke lonto bengayisabi ngoba yazi into abayiphethe inamandla kunalezi zinto ezibekwa abantu. Amen bazalwane. Ingayideleli into eniyamukela inamandla kawo. Ayibonga inkosi. Lithi phela umuntu nje akasazi uwaziwa. Amen bazalwane. Ungahambi nje engathi umuntu nje. Awuyena umuntu nje. Uthi ngokwazi ukuthi wena uphethe imfihlakalo kaNkulunkulu. Wabona nje once wamukela uJesu ngifuna ukukhuluma ngento engiyazi kangcono bazalwane. Once wamukela uJesu unaka nabantu athi bengakunakanga. Babona into ekuwe noma ungayiboni wena kodwa bona bayayibona. Ayibonga inkosi. Ngoba lento angazi ngayikhuluma kanye. Wonke umuntu uyayidinga kodwa abantu abafuna futhi ukuya kuyona. Amen bazalwane. Engathi masosonela ngathi inzima kakhulu. Abangaphandle bayihalela, abangaphakathi bafuna ukuphuma kuyona. Lethi inamandla ngendlela emangalisayo. Wayibona into eyasemadimoni. Uma ukhuluma ngayo ayahlehla ayabaleka izifo. Hallelujah. Mayibonke inkosi. Makabonga uJesu. Bazalwane inamandla ivangeli likaJesu. Amen. Inamandla bazalwane. Hey ngangabona isimanga ngolusuku kangifuta ngikhona ngakithi bazalwane. Lento kwakhulunywa nje kwaphuma igazi umuntu laphuma ngoba kwakhona igazi kalingeneni ukhuluma ikhuluma isigazi ngaphakathi liphuma. Inamandla into eniphethe. Oh hallelujah. Ayibonga ingazathi kancane anifani nabanye abantu. Amen bazalwane. Anifani nabanye abantu. Awubuke nje nendlela obuka ngayo ukuthi awufani nabanye abantu.
Wabuka indlela okhuluma ngayo ukuthi awufani nabanye abantu. Amen. Ngoba uphethe imfihlo kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Asize lo mfowethu sifunde. Futhi ke Yes. ufuneka kubaphathi ukuba umuntu afunyanwe ekhonekile. Lento vele ibhekwe kubefundisi nabavangeli ukuthi akholwe bona. Kodwa izwi lenkosi lifuna alikhulumi ngomphathi noma ngomuntu onesikhundla esonteni. Amen bazalwane. Lifuna wonke umuntu okholwa egameni likaJesu ukuthi afunyanwe ekholekile ngomboleko. Awesome first. Futhi ke kufuneka kubaphathi ukuba umuntu afunyanwe ekhonekile. Kubaphathi kubantwana bakaNkulunkulu umuntu afunyanwe ekholekile. Amen bazalwane. Angakholelwa ophinde ngize lento le. Futhi ke kufuneka kubaphathi ukuba bazalwane iyafuneka ukuthi umuntu afunyanwe ekholekile. Amen bazalwane. La simthola khona sibambe isikhosana simthole ekholekile. Amen bazalwane. Wazana. Futhi ke kufuneka kubaphathi ukuba umuntu afunyanwe ekhonekile. Baphathi bezimfihlo not abantu ababaholi. Mawukholwa nje uphethe imfihlakalo. Amen bazalwane. Ngikhumbula bazalwane nje ngestory esincane. Ngikhumbula sikhonza kwakuthi masihlangana khona mangunomuntu ogula angalendwa umuntu ogcotshiwe ukuthi abeke izandla nombani kabe bathandazela bakhipha amadimoni ngoba imfihlo ikhona kubona. Amen bazalwane. Asiqhubeke ncohlale phansi mfowethu. Kepha kimi kuyinto encane impela ukuba ngahlulelwe yinina noma ngahlulela kwabantu. Yebo nami angizahluleli. Ngokuba ngizinyezi ngalutho ngokwami nokho angilungisisiwe ngalokho kepha ongahlulelayo inkosi. Amen. Bazalwane konke eshayayo ke la njengebandla lento yokuzinyeza. Amen. Ubona ngathi lento le ayi ifayele umfundisi lento noma ifayele ubishop lento. Amen bazalwane. Kodwa lithi iBhayibheli singazinyezi. Amen ngoba lento siphethe sonke. Amen bazalwane. Lento once wamukela uJesu bazalwane sokwamukele angazi futhi lamandla ngwazi ukuthi amandla njani lawa. Amen bazalwane. Amandla amakhulu amangalisayo. Wamukela uJesu ngesukwamukela amandla. Amen bazalwane. Ngobuka nje bazalwane mhlambe moyo intombazane bongashela nombani kodwa once wamukela uJesu ulandela inqwaba yabafana. Kuma ngisho imoto kodwa bezingakumeli ukuthi unemfihlakalo kuwe. Amen bazalwane. Abanye ngakho futhi especially abantu besilisa baphenduka amasoka once bakholwa. Lento ukuthi bamukela imfihlo manje iyathandeka kubantu basondezwa yiyo kuwe. Amen bazalwane. Asiqhubeke ncane siqedele. Ngakho ke ningahluleli lutho singakafiki isikhathi. Ngakafika inkosi yakukuveze kukhanyeni okufihlakeleyo kobumnyama iveze obaliza izindlo zezinhliziyo lapho ke ilona lo uyakuthola ukubongwa kuNkulunkulu. Amen bazalwane. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni likaJesu. Yilokho nje okuya enhlizweni yami. Amen. Kodwa kakhulu engathi singazazi ukuthi thina singabaphathi bemfihlakalo. Amen. Singahambe sikhohlwa. Kade khuma nabafowethu la ngithi ngiyakozayo ngifisa ukuthi igama lakhe mase icule ikhwaya ibe siwele nangapha. Amen. Iyo kuyenzwa ukuthi uma sizoziveza ukuthi singabaphathi bezimfihlakalo. Amen. Once sathula bazalwane ngeke kwenzeke. Futhi uma uthulele kubalula ukuthi endaweni ofika kuyona ujike sowufana nabantu ophila nabo kulo ndawo. Kuvele kufana ngoba awuzivezanga ukuthi wena uphila impilo. Amen. Base ngathi ngaziveza futhi sizazi sikholwe ukuthi singabaphathi bezimfihlakalo. Amen bazalwane. Futhi bazalwane ngaze ngizoyisho kanjani ngoba sisathi ukukhuluma ngayo nje kancane. Khona into nje inkulumo ezifikile angazi iqhamuke kanjani ezivimba abanye bethu ukuthi bakhulume ngemfihlo kaNkulunkulu. Amen bazalwane.
khona isifundiso bambishop ankonde ukhuluma ngento kodwa ke iyasihleka ngenxa ngento engikhuluma ukuthi khona ethi manje abantu besifazana abangashumayeli. Amen. Angiyazi ukuthi isifundiso sinjani leso. Amen bazalwane. Mina ngiyazi khona ama branch esiwaziyo aqalwe abantu besifazana kodwa manje uSathane usebenzisa yonke into ukuze avimbe icebo likaNkulunkulu. Asimgadi ngayo yonke indlela. Futhi bazalwane asibeni namehlo angazi amehlo kamoya noma sibe indlebe zethu uzilalele nganye indlela. Ungathi makushumela umuntu uthi wazi washumela ubaba. Usurong. Funa athi umuntu wazi wakhuluma uNkulunkulu. Ukuthi kumele umuntu esifazana noma wesilisa kodwa sifuna ukuzwa uNkulunkulu ekhuluma. Amen bazalwane. Ningazilandela izifundiso eziningi esingazaziyo bazalwane. Thina sifuna isifundiso sikaKristu. Umuntu ozoma akhulume ngoKristu amukela isifundiso sikaKristu thina. Amen bazalwane. Ngibona angiyazi amabishop ikhona lento ekhulunywa kuthiwa abantu abangami. Angazi kuningi nje bazalwane okushiwoyo kuningi. Manje sithi sewavimba ngoba abesilisa abafuni futhi ukuphenduka. Angazi ukuthi esoyithinde ngoba bafuna ukuthi kumendoda asiyidingi futhi indoda ezoma phambi kwethu. Sithi uNkulunkulu ome phambi kwethu asebenze nathi. Amen bazalwane. Ningasiyezi ke bosisi naniboma wenu. Imani ngoJesu manje phambi kwabantu futhi uyabona uyohlula baba ukho wayindoda ube nebandla eningi okudlula indoda. Ngoba uNkulunkulu once wamukela uJesu ukuthi wesilisa ngosifana iyaphela lo. Once wamukela imfihlakalo sebenza ngemfihlakalo yamukela. Amen bazalwane. Ngoba bazosana besaba ukuthi we kuthiwa thina. Awu sorry mama lo. Awu mama. Amen. Amen. Awuyena umuntu esifazane mosume phambili umele uNkulunkulu. Nasemsebenzini yenifakazana ngoNkulunkulu. Ngoba amadoda ahlukile avela suka uNkulunkulu agijima into eziphathekayo. Imani ngoJesu la nikhona ngoba imfihlo iyona esabe. Oh yes, hallelujah. Ithi iBhayibheli sinabaphathi sonke masina samukela uJesu sabaphathi belifihlakala. Hallelujah. Amen basa sidingokwaziwa nje kuphela. Manje manizothula ngeze nazi ukuthi niphethe imfihlakalo enjani kaNkulunkulu. Oh yes Jesus. Amen. Mana uJesu nje waba inkosi nomsindisi. Akudingeki indoda lapho kudingeka indoda eyodwa yasezulwini eyafela abantu bonke. Sabaphathi thina. Amen bazali futhi bazali ningabe nabafundisi abaningi. Amen. Enye into bazali futhi uyale nje ngithemba futhi into engekho right uyale nje straight. Amen. Hawu bazali ukusho ukuthi ibandla elingaka feve liyekela mamncomana ngoba umuntu esifazana. Amen bazali. Asiyazi lesifundiswa bazalwane. Into esingazange ifundiswe uBishop ekhahleleni bazalwane. Musana ukuhlala nabantu abazonifundisa isifundiso esingasaziyo. Sabaphathi bezifihlakalo sidingwaziwa nje. Ngathi la sebenza khona saziwe ukuthi sabaphathi bezifihlakalo. Amen bazalwane. La esisebenza khona masaziwe. Emakhaya esiqala kuma saziwe singabaphathi bezifihlakalo. Ngoba uJesu neyakhazimuliswe uma thina singamvezi. Kunezwe lithi bazalwane Nkosi kuyovela kusuka ukukhuluma manje uma nina nithu. Ngibona isimanga manje ukubuza msakhula abantu besifazane nabantu besilisa. Ukuthi sithule sifunda iziphatheka siyasola. Uma kushumana nomunye umuntu engathi ngashumana ngoba ushumela kangcono. Amen bazalwane. Asisuwele ngoba siphathe uJesu noJesu bazalwane sinamandla. Angazi ngalinganisa nani ngamandla. Obone bazalwane ukhulume nje ukuthi kwenzeke izinto. Kakhulu ndoda kwaphenduka mina nginenkani engaka. Mina ngiyabazalwane ngine emabishop uncane ukuthi wangibona ngakhola. Mina kasi thina sifunze ekhaya kithi. Ngithanda nokulwa. Amen waveka ngamukela uJesu. Ngabona sengithobile nje bazalwane. Inamandla indaba kaJesu. Umuntu makasazi. Iyodwa ke sidinga nje bazalwane ukuthi sidingwaziwa ukuthi singabaphathi bezimfihlakalo zikaNkulunkulu. Amen.